nangosizo futhi. U-DA Mayor, uTanya Campbell, the time offer i-service ngecompany yakho ye-security, yena wabuya wazobonga, No. zange abonga. Yebo. Mara. Okay. I know, mawuthi ubheke icela ubongele ngiyabonga mfethu. Do you know any gun laws? Sharp ngama gun laws. Yes. Do you have your competence? Yes, I do have. Did you like go for training, Dubula and all that? Yes, I do. Is that the reason why umkhotsi akubiza ngoJohn Wick ngoba shy spam? I don't know. Maruzulu to Brown uJohn John Wick. I heard that, yes. John Wick. I'm Fusi Matala. Maria shy available. Ngiyenzani? We are shy. Like your name but Dubula. No. Oh, Dubula. Okay. Now what I'm asking because Melody bayakusaba mfethu. Kune room lokuthi ayawinsizwa udlala. Why do you think bakusaba kangaka wenzani lengaka? Mina ngazi ukuthi bangisaba ngizwa ngawe. Angizwa ngabantu namfethu ngiyayisithe ikhona ora yikho ngokwazi kwakho. Yaqala ukuyizwa. What would be a reason yokuthi uhambe ngesecurity engaka at some stages? Is it because unama enemies or khona abantu oxabene nabo or you were involved in some businesses that put you at risk? First of all, is because of business to advertise your business. That they need to say it to operate kanjani. Okay. That is the main, yeah. What is your educational level? Metric. Metric only. Yes. So if ngabuyele kasi Hotman, you advise intwana ezifuna ukuba uwe because yabo uyakhinda bra wami idlupho yalihlaba awudlali mshana malume indwangu yayishaya strong. But that inspires a lot of kids. With a Hotman igcoka kahle and all that and is successful. What would I advise them or how would you advise them to become you ukuthi uqale phi so uthola so successful kangaka? What did you do from metric to be so successful in business? I wouldn't say I'm successful. To your level or Yes. does it mean you haven't reached the goal of reach out? Is that what I say? Yes. But for making more than $1 million a month, you don't regard yourself successful? No, I don't. Okay. But what would you, how would you advise umfana omncane ukuthi hayi kumele wenze kanje or wena wenzeni ufike kanjani la ukhona? How did you get here? And how long did it take you? Through security business. Security business. The business yakho ye-security uqale phansi noma wayithenga ku-Morgan Mawumela? Ngiqale phansi but mengivula I did not have isira. So Morgan by then had a sira. So ngivule ngaye then mengicada ukuba nesira and then ngayibuyisa kimi. uMorgan Mawumela lasikhuluma ngaye yilo obathi umshana we-president ANC Mr. Cyril Ramaphosa lo wephalaphala. Yeah, basho kanjalo but akusumshana wakhe. Abazani. Bayazani mara akusumshana wakhe. Have you ever been in the same room or same space where Morgan was there and General Fani were there? Fani and Morgan? Yeah, abazani. I don't think so. I don't think so. Abazani. Yes. I think it hangazi. Okay. When uyamkena Fani? No angima. Dimpani, General Dimpani? I know her because is CEO bengibhadalwa uye. Okay. CFO, I'm sorry. CFO. Yes. Asibuyele kancane emuva le ndaba yakho yakwaDlamini umswati mina. So if uDlamini mele ngikuhloniphe mele ngithi inkosi Dlamini. Are you Dlamini? Is there My grandmother? wakwaDlamini? Yes. So is that why uzibiza ngoDlamini now? Angizibizwi ngoDlamini. I was just acknowledging my grandmother. The WhatsApp nje babhale Dlamini abhaleke kanjani?
it was, you know, sometimes move, you just feel good to you. Udlamini. Yeah, okay, I'm eating. No, nyakuzwa. So, sorry for that. I want to establish ukuthi from Swati to Swati, intwana yaseKasi to Godman laseKasi. So it was for me Godman ukuthi angeke yenzeke into yokuthi according to ama specs afunakalayo for one to get a tender of that magnitude. With what has been said about the company yakho ukuthi at certain stages it didn't qualify. Certain? But at certain stages of qualifier for this tender, it didn't qualify, but you ended up getting the tender. And kasi to kasi, Hlanganisele sami Godman. Lento le ayikho le angibelieve le. Futhi uthole content iqondile. Yes. But manje mase baliflega bathi khona into ezingahlangani kahle kuwe kuthini lokho. Into nami ngizibuza na ukuthi why lento le bangayibonanga mebayenza ama evaluation wabo. Did you do a follow up yokubabuza ukuthi ebafethu nishaya into yami kanti yini niphasisile and nithe ngiya qualify? Yeah, inama letter maningi la. Ngizowashare nani. Abuza lezi zinto lezo. Ublame abani kulento yokuvala kwethenda lakho? Ucabanga ukushayeleni? Bani okushayisa? Grand ubani wena nekwali naye? Ubani lokuhlasela kanje bra? Mina honestly I think abanikazi ba le tender they want it back. I-Metropolitan le. Yes. Uthi wena i-Metropolitan the tender ilithole kayi3. Ngoba even now bayithumela kubo futhi as we speak. Ibuyele back kubo. Yes. I-owner ubani le Metropolitan? Ngisaba nokukhuluma igama. Mfethu. Ngeke kwenze next usesimex bro ngiyakutshela ngeneki la. Nama ngikhona ugena. Amanye amagama akakhulunywa. Ucreature njengoba ninonke lapha eSimex uyakhona ukubona. Ubani? Ucreature. It's impossible. Anibonani? Unokumbona uya ku legal visit. Uyambona uma uya ku legal visit? Yes, only that, yeah. It's impossible ukuthi umbone. Angithi mina I'm awaiting trial and then he's sentenced. Okay. Yes. So yabona ukuthi nalo umnikazi wemetro mawungamveza igama lakhe angeke kwenze next ngoba ngeke khona ukuthola. That thing is easy. You can check it on Google and check the Yamqwaya bra. shareholding. Ket Matlala usaba umnikazi weMetropolitan bra. Yeah, ngiyamsaba. Godman. Okay. So ngicabanga kwakho mfethu njengoba this Metropolitan got it, you say they got it 3 times if not 4 times. Do you think babahlanganisele? Asikhulumele phansi. I think he's the preferred I will say he's the preferred vendor maybe ba prefer yena ukuthi uyithole kanjani that I don't know, but into ngibona ukuthi ba prefer yena ngoba mengibheka nama amount lawa they say 360 mara yena bampatale 1.9 billion. Mara Do you think ingamla lena ne? angifuna ukukhuluma ngomuntu lo. Yamqaya Godman. Yeah. Ngicela ukubona umuntu omsha kanje. So uGodman uBracele makadaye apartmentini yakho. Uhlale for how many days? Okay, it's different occasions angithi. Akazange kayi1. How? Maybe it was him 3 or 4 times, I don't remember well. Okay. But maybe sometimes ulale kayi 2 days, sometimes 4 days kanjalo, so akazange kayi1. And all this time makaza lapha kwakho uvane fro or uphethe stock? Yazi uze nefro kayi1 mara mina angazi ukuthi stock or fro mara ngizwe ngalomfana lo washonile ukuthi unomfazi lapha. That day azangayi. The day uya wena mawuthi awukho busy uyomchecka bekabambile. Bekafasile. Bengafasanga. Bekayi1. Udla nje bahleli lapha ya. Angithi angithi lapha kune restaurant phansi and then bamlethela ukudla ya. Order from your room service. Yeah. Yonke lento ibhadala uwe. Aphinda acela imali makaceda lapho futhi. Injalo. I have out yo. I have akho. uColonel Nkosi lo othumekayo. Lo othumeka kakhulu lo bomthuma ibattery.
umthemba kangakanani? Angimthembi. Sorry? Angimthembi. Manje khothi manje momgaya ikhadi nephini ukuthi ayothenga ibedroom kaya kanjani iphini? Angithi I can control ukuthi asebenzise malini ngefoni. Oh, amazes. Angimazisi ngiyazi ukuthi uzosebenzisa imali engaka and then that's it. So wena kahle kahle uyamnika noma ubani umuntu ikhadi lakho awuna stress. Vele kunezinye izinto I can't do them myself. I understand. But why ungamtransfereli mhlambe ke Yini? ikhadi? Le khadi leli momgaya lona ulithathe nini le khadi? Angisakhumbuli. Like behleli kuye so or uyeza azolithatha ahamba yothenga bese uyabuya lethe. No ngitho alande ngithe bamdropele lona beliphethe iPA yami actually. Yeah. Ngithe iPA yami amnike ikhadi and then ayothenga and then ayenze. Uyalibuyisa kodwa yena ubuyisela kuwe or ku PA. Yeah. Okay, ibike yakho uthe yini lebova ngayo? Mina bengiva ngeV road mfethu. Imasi lokho nje. Night special Beku GSXR 1000. BMW. iSuzuki ngithi. Suzuki yeah. Okay. So naye uyiride Nkosi. Yeah. Oh okay. So nitibane emabhayikini. Kwenzani? Nitibane ku mabhayiki noNkosi. No ngithi ngihlangana naye kuba bomsibi. Mara bekathanda ukuthi akakhulu ngebike ya. Oh okay. But uyathumeka yena ne? Angazi ukuthi moya thumeka ngithi abantu abafani sometimes umunye angamtshela into ukuthi ayenze into angayenzi. Umthumeka yi1. Ngimcela that time ukuthi angizele into le ibattery ya. Oh waviola ntika. Ngoba bakathanda angithi bike nama jet ski into e1. Yeah. Do you have a sister or shade na somebody or yi relative ye minister? Pink sister. Ubani? Minister Pink. Do you have a sister or? Oh yeah, uye lo buku director lo. Mara awutaqise nje yonke ngoba angikho mnandi kahle bo. Buku boyfriend akusiya bakabashatanga. Buku boyfriend. Yilo mfana lo kudlala ibhola lo wathubani. We Sundowns. Grand Kekana. Utraya no sister lakho. Yeah. So have you met the minister through? Awukazi. When have you met minister? Bahlukene nokuhlukana. Bahlukene. Yeah. Ubani wrong ile out or umntana kini? Anguzwa? Ubani beka wrong ile out or umntana kini obe wrong? Angazi angizingeni. Awusingedles. Nyabuza hot man. No, mfethu lilonke mfethu. Kubhlungu ukubona umuntu omnyama wakithi ehuqa ama chain njengawo mfethu. It's very painful ukubona udonsa ama chain gcoke kahle. I would have wished ukuthi umuntu omnyama abe as successful as you are. I hope impilo yakho mfethu iphele makuwukuthi bayakusukela bonke laba bakusukelayo sidile nabo. If it happens ukuthi you get a chance mfethu ukuthi usitshele ezinye izinto eziqiniso zalabantu abasimoshela iCountry kabuhlungu kanje. The likes of lezinto eshiyo ngabo babucele. We trusted babucele kakhulu. Makakhuluma ngesiphoyisa udlula onke labantu abababiza ngabo minister o minister mkhulu no Khashala Shem kuyazizamela kodwa akulungi. But we want you mfethu ukuthi empilweni yakho kulegacy yakho ushiyele iqiniso eliyosilungisela iCountry. Ngiyakuphaphatha mfethu ukuthi izingane zakho nesibongo sakaMatlala nesodlamini ingathi ungasebenzela ekuthenini makubukwa wena kubukwe emuva kuthiwa no ekugcineni le ndoda yaliphakamela iCountry la kubo yayolungisa yabaveza abamoshayo ukuze silungise singazitholi siyiCountry eliphelele. Ube sharp mfethu. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu.